Ya hii kama Wandris mwakamkhulu Sibongo ngela igoli kodwa ekhaya kule emsing sihlangene ngesohlanganisa la sinomaqumbane ayakho lutho nje kodwa ke sesibheka get together lenkulu nge-31 October eThekwini la uzobe sihlangene iSouth Africa yonke namanye amazwe nje athanda uhlanganisa. Usifiso wamncwabe Isibongo ngihlala eMens ngila ngize sizobona ke uMaqumbane
ngaphansi kwe-broadcast weHlanga Media. So-ke sikujabulela ukubala Maqhumbane-ke namhlanje. Siyabonga kakhulu. Uzanele Mabele from eThembisa. Kodwa ngisuke Mnambithi. Mina ngi-sweet lady ngi-Sharon ngihlale eSoweto khona la eGoli. IHlanga Media ngithanda phakathi ngithanda kakhulu uThabiso from ngihamba lento yakhe dala ngimthanda. Ngithe mangimbona lento le ngawuzwa ngimthanda kakhulu mangazothi phakathi kwe-10 top 10 ngizipha bani. Mina ngizipha u8 mari ngiyamthanda kamampela. I love you, ngiyabonga. Igama lami ngingokholeka wakwaGokho ngisuka all the way eSoweto eSnake Park. Ngilapha e4 Ways ngizobona uThabiso wakamcele as uMaqhumbane. He's my favorite presenter kwi-episode yakhe yoHlanga Media. Why mina? Indeed, why mina? Uzanele Mabele ophuma eMnambithi kodwa sethembisa ngokuhlala. Sizohlangana neQumbist. Ungazinika bani out of 10? Ungazinika bani ekuthembeni kwakho nabantu ophila nabo? Amaqhumbane aqhumbisele selelentaba. Sanibonani, mina igama lami Maboka Mloyi. Ngihlala eSebokeng eVaal Triangle. Ngithanda kakhulu uhlelo leli loHlanga Media. Uhlelo elikhulu elisihlanganisile sesiphenduka umndeni. Besingazani kodwa siyazana ngenxa yalolu hlelo. Sithi uMaqhumbane phathi wethu phambili. SiyiGoli siyakuthanda, sithanda kakhulu. Sanibonani, igama lami nguSophie. Ngihlala eThembisa ePhumulungu. Namhlanje sila eMonti Casino nabomama. Ifamily yami esengizikhandele yona. Abanomoya ophansi, abanevisisano, yonke into masihluphekile siyakhalelana, siyasizana. Siku-GP uHlanga Media. Igama lami nguKhabonela Mavuso, ngihlala kwaMayimaye eBhathaphaya kuSophomolo. Ngithanda uHlanga Media kakhulu ngoba liyafundisa. Siyabona nala senza khona amaphutha ukuthi uma uphila nabantu ufanele wenze kanjani. Kunombuzo ukuthi uMaqhumbane ahlezi esibuza wona ukuthi uma uwumuntu noma uphilisana nabantu uzinika bani kusuka ku1 kuya ku10. So ngiyamthanda kakhulu ngoba sifunda okuningi kuye. Siyamthanda nje, lokhu saqala naye kudala, siza naye nje. Namhlanje sila eBG kumnandi kunjena, siyadla ku-right. Lebitso la ka ke nna Mary Sithole, ke dula ko Palmridge Extension 5. Uhlanga Media ke ratela hore e ya aha ebile e kopanya di-family le ha se di sa kopane hantle. Ke leboha haholo abuti Thabiso. Nna ke Mosotho wa Mzulu, ke bua Sesotho haholo, ke se rata. Ke rata haholo ha o so re o ipha bokae ho 10 o ipha ho 1 o fihlela ho 10 o ipha bokae. Nna nka ipha 9 hobane ke motho o tshepahalang eno ratang batho. Igama lami nguMthobisi wamGoli Sibongo. Ngivakashele khona la ase4 Ways. Khona ngivakashele khona. Uthanga Media ngithanda hleze ngimbuke. Lakhona ngineziwa lezo mama engidukisi. Ngalibuka ngathi hayi abonga ikhadi lephumela. Hayi sabona futhi. Okay, igama Sihle Wamasinga. Lisuka la eFoys. Original from KZN but sengihlala ngala.
uhlanga media nje ukuthi phela into ayithanda indaba nexazululo ke kodwa iphuma egcineni zamalesi kakhulu. Ngiyabonga. Sanibonani balandeli behlanga media, igama lami nguNdingi ngwakaKabinde, ngokuzalwa ngizalwe eNyukhasela, ngokusebenza ngila eGoli. Ngumlandeli wehlanga media. Ihlanga media ngilithanda kakhulu ngoba liyafundisa ngezimo esihlangabezana nazo empilweni, liyafundisa kakhulu. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngihlangane nomphathi wethu wehlanga media uThabiso Maqumbane. Siyamthanda kakhulu, siyajabula ukuba naye, siyajabula futhi nabavakashi bethu abasha abafikile abasilandelile nabo kuhlanga media, bathi mabebona ipost yethu bathokozela ukuthi bayibone. Siyajabula kakhulu, kumnandi, siseMonte Casino. Ciao. Anibonani balandeli bakuhlanga media, igama ngubusisiwe, ngumlandeli wehlanga media, kudala ngilandela uhlalo lakaMaqumbane. Jabulile ukuba noMaqumbane, jabulile ukumbona. Ngiyabonga. Molweni, nguLiya Mamgwili, ndibuya eLisikisiki, ndilapha eSprings ngokuhlala. Inkosi. Molweni, igama lami nguWethu Khwanya eTabankulu eBomvini, ngokokuhlala ndihlala apha eSprings. Uthetha uthini? Uzichaza kaloku uba ngubani wakho, utshathelephi? Molweni, igama lami nguLingomso, ndingowaseLisikisiki, nditshatele eGcuwa. Enkosi. Molweni bhuti, igama lami ndinguLiyakha Mfanekiso eXhorha. Enkosi. Molweni, igama lami ndinguLimanye, ndibuya eTsomo, ndihlala eSprings ePainville. Enkosi. Sanibonani. Okay. Igama lami nguLimise, ndendele eMaquyeni eXhorha. Xhorha idolophu, Mpashe umasipala. Checking out. Hello guys, igama lami ndinguSithokazi, ndisuka eDutya, tshatele kuQumbu, ndingu-Osivayo kuQumbu. Bye. Hello guys, igama lami ndinguSizeka, ndindelele eQumbu, ndinguLiyakha, ndihlala eSprings. Bye. Molweni guys, igama lami ndinguSisakhe, ndendele eGcuwa, suka ekhayeni lam kuseDutywa, isiduko sami ndinguMajola. Molweni, igama lami ndinguAsande Mqulwa, ndendele eSikisiki, ikhaya lami seSikisiki, uJolakazi. Molweni, igama lami ndinguSiphesihle Ifani, ndingumNtumka, ndendele eMthatha. Ndiyabonga. Ngokuhlala ndiseSprings ePainville. Ndiyabonga. La sinamaphepha u2 abhaliwe, okusho ukuthi ngizoqala ngelilodwa bese ngilandelile isanga elinye. To our chairperson, the GP Uhlanga Media would like to appreciate you. It is a great pleasure to have a leader and a chairperson like you, who is so honored. You are a living, caring, humbling chairperson. Thank you. May our good God keep you for us. Isilungu ke bawethu. And then ke AS2 ifundeka kanje. To whom it may concern, Mama Mabokang, we as the GP Uhlanga Media send the condolences to you. We appreciate you. We sympathize with you during the loss of your grandchild. With this gift, we say to you, Pepi Mama, may
God give you the strength and peace. We thank you, Mama. Umphathi wehlelo uhlanga media uThabiso uNkulunkulu ukukhethile uNkulunkulu ukwenze mkhulu walenza uhlelo waliqala kanti lizokhula namhlanje sesiyazana sibaningi Sanibonani, siyabonga uhambo lwethu lanamhlanje belumnandi kakhulu. Sihlanganile-ke nabantu laphana bohlanga media abalandela uhlanga media nabalithandayo. Kwabamnandi kakhulu. Nenamba futhi ithe ukunyuka mawuzokhumbula last time babekhona abantu but bengafani namhlanje. Okunye kufike kwabamnandi sithe masesifikile lapha ngaphakathi kwakhona abanye abantu futhi ababona sihleli ndawonye sigqokile ublack babuza ukuthi uyini kwenzakalani ubani lo bebuza mina bachazelwa-ke nabo so lokho kwenzile ukuthi-ke nabo bajoyina basubscribe futhi ngaleso sikhathi cishe nizobabona nje omama abayimaXhosa bangapha e-Eastern Cape kodwa-ke ngokuhlala bala eGoli baloke bezisho laphana ukuthi bayibobani basubscribe bonke laba bantu. Umsebenzi omkhulu kakhulu mhlawumbe kufanele sibonge u-event organizer sibonge nje iGoli lonke ukuthi no man siyabonga kakhulu nikwenzile ukukhulu kakhulu siyafisa futhi nangokuzayo isibalo sinyuke ngabe phinde ngimemezeleke manje i-get together ekuyiyona enkulu kakhulu ehlanganisa wonke ama-province ngiyacabanga ukuthi sikhulu kakhulu isibalo esiyobe sikhona eThekwini i-date ngicabanga ukuthi ilapha ko-October i-date noma ngakobi nayo isho but sisazoyimemezela nayo futhi uyabo so siyabonga kakhulu ebantwini abathathile isikhathi sabo baya lapha eMount Casino bekumnandi ngendlela ke isimangaliso siyabonga kakhulu.